nalokuthi insindiso yakho ufeze ukufeza komsebenzi kaJesu empilweni yomzalwane. Okay, sithi lana uyakhula ekufaneni njengoKristu. Amen. All right, let's look at a few verses. Engathi pick some. Ngizodinga ukuthi kuvula abantu ababili ke lapho. Ngicela kube khona umuntu usinisana Makhumalo. Okay? All right, Makhumalo vula abase Corinthians chapter 2 verse 16. I'm going to show you. Abase Corinthians chapter 2 verse 16. Omunye ngicela vule abase Philip wena hlala lapha. Banozokuseza lephepha phezulu. Phumlani vula abase Philip chapter 2. Let's see. Verse 5. So, verse 5. Okay, Makhumalo wafunda. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na, kepha thina sinomqondo kaKristu. Kepha thina sinani? Sinomqondo kaKristu. Kepha thina sinani? Sinomqondo kaKristu. Oh. Sinani? Sinomqondo kaKristu. Okay, Phumlani fude lakho. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Qhubeka. Though he was God, Okay. he did not think of equality with God as something to cling to. Okay, not exactly. 2 verse 5. Yeah, awufunde lapho. Bawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Naso-ke. La sifunde khona ukuthi kaphendile nani? La sifunde khona abalaleli betefunda because siyavala siyamove on but still lisho verse. Uthe kaphendile nani nomqondo unomqondo kaKristu unawo. So kuzube nawo uyavuma uKristu ukunikeza ihle. Bengeke kube nawo uKristu akakunikeza. Ngoba umqondo kaKristu so uKristu ukunikeza umqondo wakhe. Unawo umqondo kaKristu. So we have the mind of Christ. Legal salvation. La ufunda khona manje funda futhi na ukhona khona funda. Yebo. No angasho ukuthi focus ufunda unganyakazi singakasho ukunyakaza. Ufunda. Philippi 2:5. Verse number 5. Yeah. Bawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Nibaphendele nomqondo kaKristu. Mawubekile nomqondo kaKristu. Ngephendele nomqondo kaKristu. Mawubekile nomqondo kaKristu. Okay, then that brings us to another question. Senze kanje. Njena thupulwana ureda ubona. Ureda ubona. Alright. Okay, umuntu onjuyini? Umuntu unomphefumulo, okay? Nani futhi? Alikhulumeni, sekusho ka100 so kayikho umoya unomphefumulo ophila emzimbeni. Umuntu ngumoya. Umphefumulo ophila emzimbeni. Unomphefumulo. Futhi ungumphefumulo futhi umuntu ngumzimba futhi umuntu ungumoya unomphefumulo emzimbeni futhi umuntu ungumoya futhi umuntu ngumphefumulo futhi umuntu ungumzimba. Nalapho kusase right. He that with souls is wise. Kube babe khona umphefumulo futhi uzokhuluma ngomuntu nje phelele. Okay? Umphefumulo wenziwe ngani? Tibos. Phefumulo mamfundisi siza abantwana bakho. We soul zokuneza one. Intando yomuntu will. Nani futhi? Leli bese sifundayo. Hey, Nkosi. Hayi namhlanje kushubile. Nani futhi? Imizwa, emotions. Feelings. Uphulembeza. Uphi?
Ubulanga ubona ukunebeza. Ukusola. Okay. Conscience. Conscience. Con with science. Okay. Kepha nomqondo kaKristu, umuntu abangikuphi umqondo? Ukuphi? Usemoyeni. Thank you. Ula. So umsebenzi kaKristu ophelele loyo. Ukuthola umqondo wakhe usiphile sinawo, umoya wethu. Lo mqondo oKristu mawubekini. Awube kuphi? Ngoba senawo phela manje unethi usemoyeni sekumele ube kuphi? Ube kuphi? Kithi. Bazalwane, bambani la. Angiqala ukisho. Impilo yoMkristu ukuthi lokho onako la le ndawo lesibiza ngomoya yikonke oyiko la okuKristu ephelele umoya kaKristu uhlangene nomoya wakho yonke into yiwe la umsebenzi wensindiso lo fezana ukusindisa kwenu ukuthi nikususe lokhu la ufike ushintshe lo esibiza ngomphefumulo. The more ukuthi uyakhula entsindisweni, it's the more ukhula entsindisweni, the harder it is ukuhlukanisa umphefumulo nomoya, because umphefumulo ugcina usufana nomoya. That's how you know uyakhula entsindisweni. Yes? Angiphindi. Sifuna umphefumulo womuntu ufana identical to umoya. Phefumulo womuntu ubamaqiniso kamoya. You understand? Okay? You have to understand this. Okay. Abase Romans chapter 12. Verse 1. Abase Romans chapter 12 verse 1. Romans chapter 12 incwadi yesi Matthew, Mark, Luke and John, Acts, Romans incwadi yesikakhe 4, 5, 6, New Testament. Musudlula izenzo incwadi elandelayo. Abase Romans chapter 12 verse 1. Let's go. Ngakho-ke ngiyanincenga bazalwane. Ngakho-ke ngiyanincenga, careful uNkulunkulu encenga. Be very careful. Kings do not beg. Where's a God and who is also a king, akancengi, uyacommanda. If uNkulunkulu encenga, be careful uNtomgosi. Once inkosi yenza into, inkosi esingajwayele ukuyenza, be careful. Nesizathu esibaluleke kakhulu ukuthi indaba encenga. Ngiyancenga base akusuPawulo oncengayo la. Akusemagama omuntu lawo. Careful. Ngakho-ke qhubeka. Ngakho-ke ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu. Okay. Ukuba ninikele imizimba yenu. Ukuba ninikele ini? Imizimba yenu. Sasho ukuthi ukuthenga uNkulunkulu uphelele, ukuthenga umoya, umphefumulo nomzimba, ukuthi nikele komzimba uphelele ya. Ibe ngumnikelo ophilileyo. Umnikelo ophilileyo ngasho asasithatha isilwane. Isilwane sifile, ufuna umnikelo ophilileyo. Sasho futhi inkinga ukuthi umnikelo ophilileyo uyakwazi ukunikela uphinde uanikele. Ungawunikela usubmit uphinde uwithdraw. Uyahlupha ke umnikelo ophilayo kodwa iyafunayo ke. Unfortunately, kasafuna isilwane outdated leyo program leyo. Phuma lapha. I3310 phuma lapha. Funa smartphone manje. Phuma 3310. Simaje usayithanda phuma akasekho lapha uNkulunkulu. Umnikelo efile. Phumile ilwaneni uNkulunkulu. Ufuna manje umnikelo onjani? Yeah, ophilayo. Right. Onguwe. Qhubeka. Ongcwele. Onjani ophilayo number 1 onjani? Ongcwele. Ngomgcwele siyaspecify akho sothi khona izinto lo mnikelo okumele uzenze noma ungazenzi ukuze kuthiwe lo mnikelo lo ungcwele. Right, qhubeka. Othandekayo kuNkulunkulu. After uphile nobe ngcwele egcineni uthi uyathandeka. There's a reason i-order lapha ibalekile. Qhubeka. Kube ngokukhonza kwenu ngokomoya. Kuzomile ukuthula lana bazalwane ngicela sikhonze ngomoya. Angicela ukuze dumisa lokuthula nama worship amanye. Ngicela sikhonze ngomoya. Kube ukukhonza kanini?
ukukhonza kwenu ngokomoya. Naku-ke naku kukukhonza-ke okungakhela akukho la nabo phambi kwabantu no everywhere you go 24 hours a day khona ukukhonza kamoya okusilele ekutheni uwenzani umzimba. You understand? Before sithi siyadumisa uNkulunkulu ufuna laba abazodumisa ngomoya nangeqiniso wazi ukuthi lo moya ukukhonza ngomoya nalento le lokukhonza komzimba. So simple. Qhubeka. Khonza kuba kwenu ukukhonza komoya. So khonza sikhuluma ngokucula kuphela. In fact lokucula kuyisile niyazi ukuthi dibise nephunga. Niyazi ukuthi dibise nephunga. Read your Old Testament. And you never Old Testament. Yeah. Nazi ukuthi ndumiso, nazi ukuthi umhlatshelo nephunga. Azothandeka. Uyazi ukuthi the second before ufunda le verse leli khona izinto okumele uyibambele ku Old Testament. Umhlatshelo uba nephunga elimthokozisayo uNkulunkulu. Nalo umhlatshelo lo azothi uyathandeka. Kunephunga lo mhlatshelo. Indumiso nephunga. uNkulunkulu uyaluka iphunga lendumiso. Ndumisa kona ucula kuphela. Okay, qhubeka. Verse number 2. Ningalingisi lelizwe. Ningalingisi lelizwe kanjani? Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Ibe yintsha ini? Ingqondo yenu. So sinomqondo kaKristu, lo mqondo wokuKristu mawubekithi, futhi sina ingqondo yethu. Angazi bakahlangana yini, angazi mama iyahlangana manje. Angazi umsekaqala uyakhanya kancane. Unengqondo yakho. The mind. Ingqondo yakho. Ingqondo yakho kumele iguqule ifane nengqondo kabani? Le ngqondo yaKristu onikezwe yona ethunayo ikumoya wakho. Kumele le ngqondo leyo ingene le yakho iguqule ize ifane le ngqondo kaKristu. Uma ukhuleka ufuna intando kaKristu, so kufuna ingqondo kaKristu, umqondo kaKristu. uNkulunkulu ithena umqondo wakho ngalesimo lesi. Ufuna isinqumo, ufuna umqondo kaKristu. Uyakhuleka umoya ongcwele unikeza umoya wakho uphethe kumphefumulo. Sometimes if ingqondo yakho iguqule ngokwezwi, sometimes you even know the answer before you pray. Ngiyazi ukuthi khona izinto la usuwazi, you know exactly what to do. Khona la uNkulunkulu ethule khona. Don't ngasho ukuthi uNkulunkulu uchaza izinto ezimbali. Sometimes uNkulunkulu uthola ngoba you already know the answer. Just in time uNkulunkulu answer uyifuna. You already know the answer. uNkulunkulu athule because you already know. If le nto umqondo iguquliwe lapho le mizwa iguquliwe. If le mizwa iguquliwe isindi so. Nibambe lokho because let's take issues yakhe nani khona ngizokusho futhi. If le mizwa isindiswa kukhona le mizwa yakho kumele icikeke manje. Iyazi ukuthi kumele icikeke lokucikeka ongikuzwayo engizokuveza ukucikeka kwaNkulunkulu. Akubona ukucikeka kwenyama. Khona ukucikeka kwenyama okusuka la kumzimba. Khona sathini sathi inyama ini inyama. Sunday. Yazi khona badideka lapha. Sathi inyama yini manje inyama? Umoya wani umzimba? Nyama umhlaba. Thank God we're not live. Not live. We are not. We are not. Ngicatha nomhlaba nini. We are not. Willing edit manje. Okay, awukho wrong. Well done. Good. Usamile no. Upetro wena wephela uphuma enkumbini waphendula. No, ngcono ukuthi unempendulo. Ngcono bazalwane. Manje be confidently wrong. Hey. Ngcono uthule. Uyazi umuntu omephathe ndawo azi ukuthi wazini. Afuna ukusho lutho 50-50. No, I rather anyama no Kristo wrong yazi ukuthi kumele ngilungise. Flesh. Ubani? Flesh inyama. Leli gama lithi inyama lisebenza ngendlela eziningi. Wofunda futhi uBhayibheli check ukuthi amagama asebenza kanjani. Indlela igama lisebenza indlela igama lisebenza ngayo evesini elilodwa akusho indlela igama lisebenza kanjani konke amavesi.
Ngelinye ivesi inyama ingachaza inyama isilwane. Ngelinye ivesi inyama ingachaza inyama yomzimba wakho. Kwelinye ivesi igama lithi inyama lingachaza inyama okuyingxenye kamoya womzimba wakho. Yes. Shit.